Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubikwa ukuthi ugcine ekhethe ukuzibulala owesifazane odlengulwe osicapha bamatekisi baseNanda beshintshana ngaye. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zeZwida Media. Igama lami ngosibonga konke wakantwanda Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Igcine izibulele intombazane yasemaphepheteni eNanda ngemuva kokunika isidakamizwa yadlengulwa ngabafana bangosicapha bamatekisi aseNanda. Lo owesifazane ogama lakhe bengu-Athabile Khanye beneminyaka eyi-17 ubefunda ibanga le-11 eMakhepheni Secondary School. Kubikwa ukuthi ugcine wakhetha ukuziphuzisa amaphilisi washonela esibhedlela. Elinye lamaphephandaba elibike ngalolu daba ezivuthayo eMaputalandi zibike ukuthi zithole ngomthombo wazo ongashaya eceleni osebenzela iCivic Society Forum eliswana nokuhlukunyezwa kwezingane endaweni yaseNanda. Umthombo uthe uze ngomndeni ukuthi lo mntwana wathatha yilaba babe sebemthumba maqede bamdlengula beshintshana ngaye. Ingane mayibuye ekhaya ibe isicaza sonke isimo. Emva kwalokho yaphuza amaphilisi yazibulala. Uma iphuthunyiswe esibhedlela ifike yamfico yedwa ikhala yafike yamkhoma. Kubikwa ukuthi ishiye nencwadi ibhalile enamagama abasolwa abakuyiyona abayinukubezi. Kubikwa ukuthi izolo yedwa besekhalelwa ngamasongo kaSigonyela, kanti kulindeleke kuba bonke abathintekayo kulolu daba bebanjwe amaphoyisa maqede bekhalelwe amasongo kaSigonyela bebhekane nengalo yomthetho. Uqhube wathi ibhlungu kakhulu lento abayenze kule ngane, beumphakathi badinga kakhulu ubulungiswa njengoba ukuhlukunyezwa kwabantu wesifazane kubhebhethekile. Umthetho kumele wenze ngabo isilo senguba abenzi bokuba ukuze nabanye bezofunda isifundo. Bafethu ke abantu babe nokuphawula ukahlukahlukene esiguleni zokuxhumana ngalo lolu daba. Uthuli phakathi uthe abantu besilisa bayamangaza, yazi njengoba ungasasheli nakakhulu kulesikhathi sanamhlanje kanti inhloso yokudlengula ivelapho wabe esefaka ama-emoji akhalayo. Ulungani Mthimkhulu uthe osomatekisi baseNanda bathina awu yaze yabola indawo yaseNanda. Umthenjiswa beyasi uthe sicela nje uDan Captain kwabenzi bokuba isikhathele izigila mkhubu. Usiwe icela uthe ngiphelelwa amazwi abesefaka ama-emoji akhalayo. Bafethu ke maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho ngalo lolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.